Emisa moradi wa mobu, moloye moholo o bone meriti ya tamela. Ke rongwetse o tataisa maoto a hao moo lerumo le sa kgoneng ho fihla teng. Ema pele, amohela sena. Pitsa e halalelang ya Mazulu a boholoholo. Sena ha se setshelo se tlwaelehileng. Se bopilwe ka lerwele la dinaledi le letsopa la noka ya pele. Se tlisitswe ka moya o sa o tsebeng. Ha o letsoho la motho, ha o se sebediswa. Ya e le boloi, se ka se pshahlang. Se tla dula se kwalehile ho fihlela kopano e kgolo. Ha diplanete di dutse jwalo ka bana ba lelapa lehodimong, ke hona fela moo se tla ipulela sona. Pitsa ena e metsa lesedi la ba motsomang, empa letsatsi le se le dikela, mme diphiri di atametse. Tsamayang, bale ya moleng, bokamoso bo tla phethela pale ya morena wa Eden. Baleyang! Lishise kakhulu. Kezezwa bo. Hayibo. Hayi nangu makhumana. Abuze nazi. Hayi uphuma phi ke sejabule kangaka? Hayi dayicela. Soke sisho. Ehlangene naye nje. Uyazi nawe. Esazenza umsulo. Yeke leyo. Makhosikazi. Inzipho lami. Yebo njani? Umulicathu. Hayi. Wenze nje. Ngiyantshela kodwa. Right, hawu sengezwe kunina. Wathembe kangaka sikuzwa phela umlozi. Hayi, Sizwa uza lenkomo. Hayi ngiyakutshela. Ngiphuma emcimbini phela. Kamasithole. Hayi bokumasithole kunomcimbi. Bekunomcimbi kamasithole. Abasangimemi labo sathani. Ngizobabamba. Mina nime mabani ni? Njengoba sengidelela nje nime mabani.
Hayi bo phela thi uyazi. Nina imicimbi nina aniyenzi nina. Kodwa hayi niyayihobha imicimbi nihamba yonke. Sizwa ngani imicimbi ekhosi? Ineqa kanjani ke le? Ineqa kanjani? Kade ngabe uvela kangifundo yamfazi. Wena wamenzani? Akekho phela umuntu ongavelanga kufundi ngaphandle kwesizathu. Hayi bo angimenza. Ngibuza ukuthi wena ulibezula lonke izwe leli uhamba imicimbi. Ukweqa kanjani ke lo? Ngiyakubona ke wena Godi. Cha phela konakala. Kodwa nje konakala wena hayi wena Godi ungamuzwa. Konakala ukuthi phela umuntu wakhe lo angishele. Sasafunda. Hawu lokho ngasangizwa ugeli. Yini wayefuna ukuthi ashele yena yini? Anganaphi kwagcina emisheni. Abafazi abangi. Manje ke mina sengifela izono. Bebe ngasangimeme emicimbini nawe. Hlanjululwa. Kaze ukhala khona ubunjani ngoba phela imina opheyayo la endaweni. Ukhali wokwenzani? Ukhali wokwenzani? Kodwa ngilibathe uyangibona umlomo wome uyangibona kodwa. Udabuke uqhephuke lokhu safika nini? Phela uyazi nawe uma uthole ilokhunjana bathi isimemo. Fanele ubambe isikhathi. Ufike wena hayi lento yakho kodwa ungasigcina isikhathi uyabona. Wena wafika ngomsebenzini ufika late. Phela wena ngiyakwazi kami wena wafika uyasibamba isimemo nje siyahlonishwa. Isikhathi ufike kule kusemalanga kude le uyabona. Ayikho into edliwe lapha. Ngikutshela. Hayi namanga. Ngilambe. Umzwilo lo bengeke ngidlule la kube bengisuthi. Hayi kuliswa indlela. Shothi ingakho futhi engangimemanga ngoba phela uyazi mina. Ukube bekukhona mina lapha bebezoyithenga ngenkani igloss. Hayi phela wena uyaziyela emabhodini. Shothi bavele bathi nje phela mngani. Wena uyaziyela. Yakhumbula lapha ya kaManzuza. Babenzani konje bemuyisa nanga intombazanyana le uzenzile. Yebo. Wasiphakela wasiphakela nasi sikhokho sa ujele. Mina ke lo ngabe sisuthi mkazi. Ngabe sisuthi. Mina bengisakhala ke bheka nayi into enginiphathele yona. Awusovife kude kangaka. Bengizelwa nina phela ukuthi angithi uyazi la emgaqweni bahamba bekumisa bekubona ukuthi hayi nanga uswenkile uphuma emcimbini. Awusiphe kungabe ukuthatha umamsami phela ngiyakwazi wena. Ngeke usakudlomo wangena lawo ndlela. Kwalahle ukuhamba. Hayi angisho ukuthi wena awudlula. Ngikuphathele nabo okwakho wena uyafikela phela la ngoba ube bekukudla angithi nami bengizokwekwa emabhodweni kona lokho ngeke ngaphathele sona isikhokho leso noma ikhumba ke nje kodwa sengibonga ngonsuku ukhumbuleke ungikhumbulile Nkosi uyabona hayi siyabonga mngani wami siyabonga letha amaglasi phela makoti nizibize nomamezela hayi akaphuzi loyo hawu usabiyeke akaphuzi ayingakazali nje akazali nje uyafihla beyo ntombi uyafihla makela faka uyabona lo angeke sigijime ngane ngoba isingasigcwele utshwala ngithi ke uyaboyadini akalali iphi belokho sikuliqhumisa iroof awewe hayi intombi zodwa ingempela indaba yakho ashinda nakilele yodwa mina ngiyazi ke lonto ngazi ukuthi nje ngo8 siyahlukana bahamba umuntu ke indaba meyazi uyangaphendula enzini uzodwa kanini amanye wena uthi uthele sonke isikhathi lawo makoti ngithayini ama 2000 uyabona ama 2000 wazwa ngipho wayeka indodakazi yami ubheka umuzi wakho lo esho ngamasuda amxegayo cha kodwa phela manje ngithatha kanjani ikhulisa lento wenza umsebenzi wenzani phela indodakazi zokulekelela lana uthini wena ngalokho usushilo mngani abesaphikiswa kumele ngiqale la kumina yini esoyizwa ngawe wena uzwa bani ayikho into engizoyikhuluma nawe walandwa lekile amaqongo sozothi ngezula izwe lingaka uza la kamhlaba uyalinga kodwa khonke ngisho nesichithekayo sibabaza ukuthi awu sikhale edlule yazi ngiyengipho yabo kusuka namhlanje ebusuku ngithatha umbhedo wami ngosendlini yabo uyabona uyozazale ngifuna ukulala khona Monday to Friday nangemgqibelo ngeke nina izwi lelo ngeke lo muntu omdala ke mntana nami izwe abesaphikiswa izwi lelo awu kodwa nani angisakhiphi nokudliwayo nje sithi siyenga indaba siyengukudla ukudla kwani ngiyabona silambisile uManzuza bo beniyaphi sengilanyiswa na indaba zakho makoti ngimanga uqala Manzuza yazi senjani ke nanko omunye uplan ke kulezi inkomo eziwu11 ezakhishwa ngiyazi ukuthi vele anzake ngiqedele mhlambe ke yikona kumndinayo lokuthi hayi nami lobona ngeke inkomo ezibaliwe
Cha phela kodwa kulesi sizu-11 ayilandwe ke lesi 11 cha. ayizilandwe Uyabona njengoba azazali zezilandwa ngawani ngoba singaqedi ilanga nje. Iyodwa into esifunayo. Angithi kuka nje uyenza senze. Ngiyabona. Akazale naye qaphe saqedela. Uyayibona into yenza Ngeke phela uthathe ihlaso sakeni. nje uzotshela abantu bakini ngalo. Akusekude Yes. la uphuma khona mntanami uzohlaza la. Sengize ngife. Phela bese ngithuma abazulu umuntu usayela esitolo wayena lo noma oyedwa ke ngoba naye akafuni ukuthunywa naye. Ngiyakutshela. Uyabona abazenzayo. Uyadikila. Bheka le. Uyadikila. Kanti ngozisa ngisho uyakhohlwa lo ukuthi thoba basuke becamela kulabafana labo uyabona labafana laba oma DJ abizwa ngalabafana kuthiwa kuzocengelwa khona bagibela phezu kwamatafula ngiyengibone komabona kude kanti nendoyenza lento zodwa nemswekho yini lemswekho lento yokunyakazisa usinqa uyayibona lento okudlala ngesinqa isinqa silobola ngenkomo zami ngitshele nje wasibani lesi sinqa vele nawe wasithatha vele sekade kwaba yesabanye futhi nabo uyabona into enzenzayo uthe nje uthi wayitshitshile kodwa phela siphufusa abasazi wamkholwa nawe ngizothini kuba ngimini wavu uyambona ukulama lo into enzenzayo zodwa kade kumele ayazi le ndaba umntanami ngeke phela ngeke ukuthi uyasebenza lapha yena uzosebenzela wena uyayithatha lento vula la ntombi ngezinyo njengoba usuke uvula lapha ya mama uyangichasa avulela umameza la wa yabona yena ngiyathola lutho angikaphi uyabona lo cha phela kavule ngeke ngihambe ngisindwa ibhodlela lihamba lingiqhuba indlela yonke uthi ngingavulwa ngifuna uphuze la cha phela ngeke phela uhambile wena emcimbini wangangimema umakhelwane wami umngani wami bekumele ngitshele kwasekuqaleni ukuthi yebo bekumele ngitshele mina ngiyakwazi phela ukuthi wena awukho umcimbi okudlulayo ngazi ukuthi wena usuphambili kude kudala usungihambela phambili manje njengoba nawe uhlezi uhambela abanye phambili uyabona kodwa angizwa kahle lento yizwe mngani yizwe mhlawumbe bengihlangene ngami lapha awunambulelo nje ugoqwa uyi umakoti lo engabe uyabonga iyasenza lempahla angiphathi ke njengoba mina ngafiki ngisho ukufika iyasenza lento ngihamba ngisuka nawo khece amathanga ami aqebuke aphelile mkhuzuko ulokhenge zolo lokungabe ngithenda la endaweni ngikhona nalezi igodi ephekhamile ngamagama amakhulu yekuthiwa mina ngiyathakatha lokudla angazi ukuthi ubani sewangibona ngumuntu ongena la ekhaya nangu uloyelani ke wena inkosi yami mina angikazi bangisukela amabhayi wona kanti lawa awana amabhayi amabhoko wagogo wami nanso indaba ufaka amabhayi kodwa sikaze kubona nanku londo asikaze kubona ngisho into sokuthi ukuthi bawufake Hlabakhiwe la londo. Uzofakaza noqodanisa phezulu kwamatafula. Ulondo. Hayi ungagiphela ngethambo lomunye umuntu. Ulondo. Khohlo uhlezi uvalile. Khohlo Londo. Ulondo. Yabona nje ngihlanze nani. Ukhonani lapha ya kuLondo. Lalelani. Wemntanami. Wena uzophindela kimi. Lutho akasabuyeli uzanazo. Fanele siye lapha ku Daily Theatre uyabona. Ngithi yini? Yethu ngoba uyisolezwe asazi sothola kanjani ama connection lawo asikudingo ngalisolezwe lethu siyomkhipha lo ungathi wabathi nanku Londo mina ukungishisa umphakathi ngakhumalo mina ngofoka unamsebenzi wa uyazi mntanami ngenye imini sihleli lapha ya ungibalisela ngesonto leli angazi kwanjani ushisonto lasensimini makoti Ngiyele ngangitshela ngalo ngithi mina funa uye kulona ukuze uthola ingane. Uqale kwayisonto lasentabeni. Uyezwa ngami? Qale kwayisonto lasentabeni. Kwayisonto lasensimini. Uyawazi lamasonto njengoba azi imicimbi nje. Angazi ngisolani mase ngasamtshela. Ngoba yonke into kwawena amakhumalo ngoba uhluphe kanje kuba usonto ensimini. Ngiyazama lezi angaze yodayisa ethe ngoba vele ngijaja kakhulu. Uthakathelani wena? Angazi mina ngithakatha ngikazi abaphanga kanje kaManzuza nje uthumela into zakhe zaselondweni zontshontsha imali kaManzuza singadli nokudla nebeka ngisiyele ngikazi njena komunye umuntu umazi indaba uyakhala ngiyahamba kile ngoba ngidala ngami hamba ntombi isale naye lo makotshana lo uyosiphakela hamba uyosiphakela phela sikuvakashela emzini wakho asikwazi ukufika singadlile silambile siphinde sifule iziso ezi-empty sowana sendleleni yabona amakhumalo
Ngoba namandla okuphakamisa isituli. Anginawo nalowo mandla ngoba ngilambile. Ngilambile ngicela ukudla. Hambani nodla intshungu nale nemfino lekhiwa le emfuleni. Lento ongayidli nawe. Yosha. Kanti uzalela nje uzonginikeza utshwala kanti uzongenza izilimi. Hawu. Lesovela uyisolo ngani nami ngeke ngikwenze into ongayona. Awu kodwa mngani uyazazi ke. Ayi, eshonga amadodlwana. Awu yavini. Awuma. Uright kodwa. Hayi. Akufani ngiyancela. Kuhleke. Ngikhatheleni namhlanje. uGenesis 1 verse 28 uthi uNkulunkulu wababusisa. uNkulunkulu wathi kubo, zalanani nande nigcwalise umhlaba, niwunqobe, nibuse phezu kwezinhlanzi zolwandle nezinyoni zezulu nezilwanyana eziwafuzileyo emhlabeni. Ngabe kuyaringa ibhele? Akuringi. Zalanani nande nigcwalise umhlaba. Verse 28. Ngifuna ngibusisise. Mntanami, sebenzisa lokhu akusebenze lokhu. Even nencwadi engcwele iyasho ukuthi zalanani nande. Wena ayikho into oyaziyo lapha, awenzi fokore. Ma ngifuna ingane, abezukulu akafuni ukuzala lona. Ma yonke into inesikhathi sayo. Hayi, isikhathi sani. Ngiyasho futhi incwadi engcwele. Lalela. Ayikho into angithi wena usunayo uma ubakoti. Kanti omlethele ukwenza nohlobise ngayo ideko. Udecorate nje ngayo la ekhaya. Hayi ngeke akusinjalo. Nawe uyazi ukuthi izinto zenzeka ngendlela. Hayi. Yazi wena mfana ufuna ukungilalela. Abo nje la ekhaya nje basifuyile nje. Kuhambe imfuyo esihlala. Ngoba nivele kufuyele kona ukuthi into ihlatshwe. Kodwa wena ukwenzi lokho. Ngawuchaza ukuthini kumali. Ngoba phela sonke isiZulu asitolikwa asitolikwa nje isiZulu. Nakamadala ejuteni isiZulu nje sasingatolikwa nje siyisiZulu sivele nje siyisiZulu. Yini ofuna ukuyibona? Tshela mina, ufuna ukubonani ngempela? Ufuna ungibona ngiguga ngiwohloka inkeni abazukulu? Noma ufuna ukubona kuphela nje ngela ekhaya singasenamuntu? Yileyo nto ufuna ukuyibona umsisha khona. Kodwa uma angiboni isidingo sokujaha ngoba isanda kuba ndawonye no. Uthi nishadile uchaza ukuthi nisanda kuba ndawonye. Mina lalela, mina uyihlo wangishela ngosuku lokuqala. Yebo ngaphuza ukumqoma ngoba ngamqoma after 2 weeks. Wathumela abakhongi emva kwenyanga. Sashada emva kwenyanga ezintathu. Ngazala ingane nje kulowo nyaka loyo. Akuzange angazi wena ukuthi yini noma mhlambe usayi-aplayela kumele kucwaningwe izincwadi. Phela nabantu besimanje senezinto esingajwayele. Hayi ngeke iyeza yona. Yini noma ukwazi isho vuma ongakwazi ngizofika lapha ebusuku elawini ngifike ngitshengise ukuthi nenze kanjani ukuze phela ngoba kuyacaca ukuthi awukwazi. Asikho isidingo salokho. Siyamini nanginazi. Mangasi wena yilo ubhodloza. Umthetho wami nifuna ungibona ngifile. Ngifuna ngicela ningibulale. Sazobidizela la ubali. Hayi, ngithanda ungengisilima. Inyaka yakade nanicula leyo ngoma. Vela ningifake iphuze ngife. Angivele ngife nje ayikho lento eyeni. Washo khona. Ilokhu njana ikhuleka ma. Lalela, mina ngizoplan ahead of mina. Basho njalo lapha eLungu. Ngoba niyahluleka ukwenza umsebenzi ofana nabe kade niwenzile. Uma uqala ukuthini? Hayi, khohlwa ilokho. Ngoba phela uma ungafuni ukuthi ungichazisa nami into engazazi. Phela nami ngivele ngibe ngikhulume ngoba angisazi kumele ngenze njani. Cha, angiphikisani nawe mara into le. Ngiyayizwa. Lalela ingane abakamakhelwane kunengane endaweni mina ngithini ngami mina. Aningicabangeli mina serious, aningicabangeli nalo makoti wenu.
qala sakhipha imali zethu zokugcina sala singadlile siyolobola loya namhlanje athi ngivele angihambe ngohlakula ufuna mhlawumbe ngilekelele mina angifuni into engifuna ngilele ngayo ukuthi uhambe ukwenza ingane nayo ngale kwaloko uma kwaphela unyaka engamithi uphindela kuwe le ngoba ke kuzomela umhleka kuzomela athathe yonke imithwalo yakhe leshe phezu kweqhuda ile emampondweni ngeke sihlale nomuntu ongakwazi kulokhu nje nami ngikhona kuleyo mthwalo ngithi ukhona ini vele uyena owenza lezi zinto wena ngizokutholela umuntu ozokwazi ukuthi ayithole ingane cha phela ngikwazi ukuthi avele ahambe nje uzohamba-ke akana choice uzohamba ngizakafuna ukwenza umsebenzi uzohamba-ke yena ngeke phela ngeke uzohlanganisa nabantu babathini ngempela hayi bo imali engaka ezayimoshiwe lo muntu lo mabesho bathi oyitshitshi angisazi mhlawumbe manamanga hayi bo musana ukukhuluma izinto babeqinisile manje pho akazali ngane abantu abafani noma uyayikhipha khulumani ngakwazi ukuyenza nezina nizosha mina mazo hlala basikhuluma nayo bengangcono nalokho ube mhlawumbe uthi uyazikhipha-ke ngizenze imikhovu yami manje ni-useless nje ayisuka ake nenze into esinde mani useless hayi wena otshele nini umthetho wakho uyazi amazi umthetho khona igeneration yamanje lezi zinto eniyichofa wagcina ukuphakela inkukhu zami last week unesibindi sokusho zifileke manje inkukhu zonke esibayeni zifile kodwa lezi ingane inkosi yami kodwa ungilani lo mntwana akusizi ngeke savunga yazi ngangithi mina sizobulawa uphenyana okanye ilezi inunu lezi ezidla inkukhu bengazi ukuthi wena nono umntakadadewethu uzobulala inkukhu zami zonke ngendlala kukhona ukudla gcwelini izinto enichofayo lezi uma nibuka zona nje phela kuphelileke uma nibuka zona kuphelile ngaze lo shona ilanga nichofa ngalezi zinto Nkosi yami uyabona ngiyamqalekiso wakhanda lezi ingcingo zene zingena amabhathini hayi awusazi manje inkukhu isinqunu umlomo manje sifile inkukhu file omakhelwane bahlekisa ngami manje bathi angazi isiqalekiso noma yini zibolile manje la bese zibulawa endlala kulona uphenyana indlala uqotha ukuba uyaziphelile inkukhu zami nangathi into wena ovuke ekuseni before esikoleni uphakela inkukhu kodwa ukwenzanga lokho nomntana awukwenzanga mntakadadewethu kodwa Nkosi yami ikhona indlela engaqotha inkukhu namangazi kodwa uma zilambile zenze njalo uyabona nje mina ngazi ukuthi yini umsebenzi engizokunika wona wa even izitsha awufuni ukuzigeza zihlala kusengizize zibone awufuni ukukorobha awufuni ukwasha amafastela nobhokoza ufuna ukwenzani Nkosi yami ufuna ukwenzani tshela mina uyazi uthini ngisafuna ukushaya umoya kantshela ukuthi awuqasha usebenzise semdala kahle wena ngizokusakaza ngathi mangithetha angifuni ufaka unyawo uyokhuluma indoda enjani webhokoza ungafaka unyawo wena athemba musu kusineka lapho wena next time mangithi phakela inkukhu uzoziphakela lokho ngizothatha umbhede wakho uwolala nazo khona ekuseni uzokhumbula ukuthi zilambile inkukhu efile umbheke kahle mina ngujubhili kayi1 Hajubuli Bhokoza lalela kune-message engenile sizwana ngifuna ungifundele yona ngoba uyangazi nginenkinga emehla amaninkinga izibuko lezi angizona zokufunda so angifuni le ndaba ela yabantu abadala wena uzongifundela wona kodwa uvala amadlebeke ufunde kahle imacuphazamisa kanjani uthini uthi ngivala amadlebe Bhokoza kodwa Nkosi yami kwabanjani
lento ilula nje, isimple. Uthatha izandla lezi uzifaka la uthi ngci bese ufunda lo. Mina ngizwe. Ngiyakuzwa kodwa ngi-understand. Yini ungayi-understand la Bhokoza? Kanti yini niyele esikoleni kahle kahle ngoba isimple lento wena vala amadlebe ungifundele le letter kuphela. Kodwa uma ufunda usuke ufunda with understanding. Cha, wena ayikho into Awufundi ezomele ukulalela. hayi. Wena ayizove into emele uyi-understand la, imina ofundelwayo. Wena ufunda nje ukuthi kubhalweni la kule message kuphela nje. Kodwa mangifunda ngizo-understand. Cha, ngiyayitshela ngithi mina unga-understand. Wena uzovala amadlebe, wena u-understand lutho. Ngizovala amadlebe ngivale nengqondo. Cha, amadlebe kumele wavala, ngithi uzoba emadlebeni. Amadlebe kumele wavale, ufunde lento kuphela nje bese kwakuphela. Yebo, ngi-in. Ngizolala noVikimpi. Ungakhohlwa ukufakela unkosikazi wakhe amaphilisi okulala. Ya, relax, ku-right. Simple. Buhlula lento, yazi ngabhokoza mina ngikwazi usunjani. Awufuni ukusebenzisa lokhu. Kodwa wena lo wenza lento le? Wenzeni manje? Angizwanga. Bhokoza, ngithe vala amadlebe wena wenzeni? Ngiwavalile nje. Why ngibuzela into ongibuza yona pho? Yini oyizwile kahle kahle? Khuluma mfana, uzweni? Angisho 30 seconds yakho ngithe vala amadlebe. Wena awavala amadlebe wenza okwakho. Awavalanga lamadlebe wena. Ngiwavalile. Pho yini leto ngibuza wena manje? AsiZulu. Hayi. Awavalanga amadlebe wena. Yini lo ufuna ukuyibona? Tshela mina, yini lo ufuna? Awuzwa, ngihlala ngikutshela into eyodwa njalo ukuthi ake wenze nje into oyitshelwa yona. Wena awuyenzi. Ngithe vala amadlebe manje ngoba le letter le yabantu abadala uyifunde. Wena wavala amadlebe. Usungibuza imibuzo engayazi. Ufuna kuthiweni? Ufuna kuthiwa hayi uMakaBhokoza Nkosi yami ukhohlakele, unonya, bangibize ngamagama, bangisho ngayo yonke into ongayicabanga. Hayi kabi kanti akukho njalo. Mfana uyifundile lento le wayilalela noma uyifunde kuphela uvala amadlebe wangayizwa? Ngifunde ngavala amadlebe ngangayizwa. Understand? Uqinisekile? Ngiye ngithole Bhokoza ukuthi uyizwile lento. Ngiye ngithole ukuthi uyizwile mfana wami bheka buka. Ngimfunge ubaba uzongazi ukuba wena. Uzongazi. Khona ungakwazi. Yini ngathi ngiyini ngikusole nje. Yazi ngizobala kahlanu. Ngizobala kahlanu. Ngikubuze ukuthi uyizwile yini lento kade uyifunda la. Uma washo answer wrong ngizokuphendula imbuzi. 1 Saqala. 2 3 4. Ngizwe kancane. Ngitheni wena? Angishongo ukuthi uzwe kancane ini? Yini oyizwile? Ngizwe kancane. Uzwe kancane ini? Uzwe ekugcine noma ekuqaleni? Phani nendawo. Ngicela ngitshela ama-details uzweni. Ngifuna ukuklapha Bhokoza, ngikuklaphe iphume yonke lento oyizwile iyobhakazeka lapha ngoba ngivene ngikufuna ungezwa ngathi ngifuna uNkulunkulu wami kodwa ungenzani? Uzweni? Ngizwe ukuthi wena udinga amaphilisi esisu. Okay. Ngiyabona ukuthi lento ufuna senze sibe simple. Choose one. Ufuna uba imbongolo, imbuzi, isikabhu, inkukhu okanye isele? Ufuna ukuba umuntu. Hayi awungizwa. Angibalanga umuntu la. Ngibale 5. Right ke ngifuna ukuba umlungu ke. Yazi wena. Mengezwa ukuthi umfowenu uyazi ngale ndaba. Qhubeka wenze into oyenzayo uyekubulala indaba zabantu abadala. Wenza into otshelwa yona man.
Hey, wenzani wena lapha? Awu bhutikazi. Hey, ubawubhutikazi wena. Hayi awukahle. Hayi. Anti awukazi. Awu cinga phela nomali phela encane. Nayi manje ngisathatha mina. Oh nayi imali. Futhi phela wena uthi awungidingi-ke nami ungenamali. Ngumuntu wemali. Indaba kumele ngidinge. Mncane kuphathele mncane nje. Kuyini? Abo, eyi angazi nami ngingathini. Uyamazi nomama la ekhaya nawe. Eyi unegaca zakhe nje. Awukhulumi. Qonda ukuthini? Khuluma. Uyakhumbula ngize ngikhanda lapha engadini. Uma wafika ngimina athi angimfundele imeseji. Ngathi mengiqala lo message. Awu yabona amanzi awekho nje. Eyi ushubile. Unesomiso. Uba uzowakha vele. Oh, lona ba. Khona awunadanki wena awunadanki. Awukhuluma ngodanki wani manje? Ngithi mina funda iletha ubhale amadlebe. Wena uyawufunda. Uma uselapho. Yini ufuna ukumtshela yona? Hayi memcela imali ungambuzi. Hawu. Lelo lihlo hayi. Ngizingezile. Ngathi niyakhohlwa nje nginganiphendula imbuzi. Kuyedala nje. In the next 5 seconds. Nakho. Wena ngiyibalike indaba yakho wena. Ngoba awukwazi nokuqala awufuni ukwenza into engikuyalela awufuni ukuthakala. Wenze imbizo wena manje uthi inhlungu. Phela makhona mina phela awu Sengikuthini ukuthi khona wena. Ngoba nawe umakoti akho kumele uma sekushaya isikhathi naye enze izokwenza izinto ezenziwa la ekhaya. Musuthi kodwa. Musukuthi kodwa. Mengaphinda ngeza ukuthi uma ukwenza ukuthi nihlangana ngami emakhoneni. Nihlangana ngami ngwana ngilungele ngimvu yenkosi. Lithini izwi funini? Uyalazi inizwi. Ucathi ukuthi ngiyalazi into ongalazizwa. Mama angisho kabi. UGenesis 1:28 uthini? Kwela umuzwa ngawe. Sizala nani? Zala amadlelo wena. Singugqolozele. Ubhekeni. Lithi izwi la nani nande. Wena wenzani? Awukwenzi lokho umele kwenziwe. Yini wena yini yazi wena ngizokumnyisa. Wena ngisazokumnyisa wena. Ma, awuhlisa umoya. Usuka futhi labantu abadala basakhuluma. Hamba odlala lezi zingane. Yabo wena ukuthi uzosebenzisa nezingqondana zakho owazi usale la uphuma khona emajukujukwini engawazi uzilethe la. Hayi shelele wakimuntu. Hayi ufike kwangingqede ngeke izenzeke leyo nto. Angeke izenzeke. Awungenzeni mina manje? Lalela. Iyodwa into ezongenzela yona. Uzothatha wonke la masakana akho uvumela kwami ungafuni ukuzala wena. Sizwana? Yebo. Wethu wazela kuhamba kuhleba la emakhoneni nengane zakwami. Kodwa nawe. Nami usuthi nami. Khudi nawe. Hayi suka nami. Wenzani? Hayi. Pinsel. Uyazi nina pinsel. Nina anginazi nabanjani. Uma uthengwe i-drink like aphatha uye efridge uyathela. Phatha even ejuice. Manje uma khona oqulekayo la sokwenza njani? Somphuzisana. Hawu. I-acid lena. Kusho ukuthi i-acid. Kona lokho ke for the fact ukuthi i-acid le angeke uzuyiphuze. Uma uzimile uzokutshela ukuthi uyiphuza nini. Uzoyiphuza makushisa futhi nalapho ngo-12 makushisa kakhulu. Hayi hlukana namakuni ngeke phela. Hayi singaphela. Lo thulethe ngikuthenge nje akapheli nehora ngikuthumile ngathi uthenge. Kodwa buku usula mina ngisaphuze kanye ibhokoza. Ngisaphuze kanye le nkosi yami. Hayi. Ngeke iphele nje i-drink inkosi yami ungayiphuzanga. Uzodliwa yini? Hayi kodwa ibhokoza niyahlupha nani ngeke. Uphuza itiye nje nawe ufane nami phuza itiye. Cheers.
Ungamfaki uJesu kuye. Siyashona. Hayi noma hayi ngeke. Mina ngizila ngithisa kanjani uphuza green. Phuza amanzi ibhokoza. uNkulunkulu wasinikeza imvelo wathi nansi. Hlukana nje nedrink yami. Hlukana nayo. Phuza amanzi, hamba uphuza amanzi. Ezingane ziphuza amanzi wena ufuna ukubunjani? Hayibo. Hayi. Hawu. Siyabo. Hayi mina ngiyazobhokoza ngosiyami mina ngathi ukuthi wakhala nyonini kulezi ingane zamanje. Ngoba ngeke zihlukane nje nefriji lami. Ngeke phela. Ikhike phela. Hayi suka. Ngathi ngikhekhe la. Ngenila ngithi ngiyamzama kuyi-birthday leli lindinga leli lasespa. Ngabona hafu ngagcina ngokulisika nje kanye. Imkhuba yobhokoza zakhe. Ha? Hayi singaphela phela. Siyabonga. Hlamba ubona kahle nje ukuthi yaphekisa incane ngayiqeda ifaka nini. Hawu. Angithi wena ngiyabonga angisaboni inkosi yami. Ngiyasho ukuthi ngeke. Izibuko zami. Usuzincangela. Ngiyayibona le mikhuba yakho. Ugijime ungithathela izibuko ngalendlini ubona ukuthi angeke. Ngiyabonga ke bodaki. Ngiyabonga kodwa phuza amanzi la idrink uziphuza kusasa. Kodwa kiweda ke ithi guqubele shuthi mhlambe uyiphuza ngale wakusasa okanye ke ngomgqibelo. Bese bhokoza mntanami ngike uhlukane nje neziphuze ezibanda. Uphuze nje amanzi nje ewodwa. Organizo. Mina fica ngizongibona kahle. Bebhokoza wena. Ufunani ngempela esukhulise kuphuza ami? Hayi bengicheck ukuthi ayikho ni iqanda la. Ucheck iqanda? Khona uzolifrya ma. Ulifry ngamagama athini? Akukhona ukudla efrijini. Ufry amaqanda enkukhu zami ngamagama athini? Hayi. Azike nami. Ingakho nje sinenkukhu ezintathu la ekhaya. Wena uheshanela udla amaqanda. Salele lezi inkukhu ngoba phela sizacika sibo azidli lezi inkukhu zakho lezi. Zizacisa wena. Ngathi wena udla amaqanda azo. Zizacisa wena. Amaqanda makhe laphi nokuthi inkukhu izacika. Kanti le nkukhu ifika lamaqanda mase iyawadla futhi yona. Uyathanda ukuphawula, ngikuzokubhiliza. Uyathanda ukuphawula. Ngithi hlukana namaqanda enkukhu zami. Awoma iqiniso mina. Wena uyathanda ukuqala inkulumo phinde ungayigcini. Yathi wena usungithatha kancane ngiyabona. Yaba wena ufunze uvusi uncashi nila. Angikwazi ukuthi ungenwe yini ukuthi ufunane emaqandeni enkukhu zami. Usuyadoda wena uzovela ngifanele amaphoyisa manje. Hayi. Ungayenzi lo nto mina ngifuna ukuboshwa semncane kabi ma. Semncane. Hlukana ke namaqanda ezinkukhu zami. Hlukana nje nawo. Soxabana umthetho wakho. Azenze zivule izikolo. Ngikhathele yini? Habe. Ubaba azibe ngisacabanga la. Ucabanga Ngicabanga ukuthi nje ngathi singahamba. siye manje ngoba hleli. Azi nami ukuthi singakuphi nje. Mhlawumbe eThekwini kanje. Hayi ubona ukuthi kuwumqondo oright lo. Hayi kumqondo right lo. Uma ngeke ayivume yonke leyo uyamazi nje na ukuthi umuntu onjani. Hayi phela uzokhuluma phela naye. Hawu makoti wengane zami. Yebo mani Thamela isicaki. Awunyakazeke ngihlale. Uma Hayi nami ngifuna ukutshela ukuthi kumele nisukume. hayi na. Hayi ngami lapha bye. ngizonibona. Ngifuna ukuza nomakoti wakwami. Right makoti. Phela mani nanizani kodwa. Hayi nathi right. Hayi si right kakhulu. Ngiza ngicele nje ukuthi nginamehlo indawo makoti. Ngemuva nangaphambili semaceleni ngibuka yonke into futhi nento ngoba ekhasi nendlela. Wazi nje ukuthi la ukhona nami ngikhona. Yes. Into bengithi ngifuna ukuyisho ke namhlanje. Umthetho khona impela uba abantwana abazukulu umitha nini kahle. Ngoba Ngoba phela iminyaka iyahamba kanti futhi sakhupha iy'nkomo ezishisiwe. hayi nakho kuphela mani akho futhi nje sinobaba esingakabonisani. Kulindweni ngoba phela salala singadlile sikhipha lezi nkomo and futhi kwakwamabhlamani lawa. Ngiyakhumbula impela. Kuhle ngoba uyakhumbula-ke. Okusho ukuthi ube nengane eziwu-15
angazi ngoba nesikhathi ahamba. Hawu ma. Yebo, ukuze uma asihamba nje ugcwale nje ikhumbi khwantama. Kanti futhi-ke khumbula phela ukuthi uyabona sixakekile. Fana ngabe sihleli komhlanga koLalusha. Uyabona kulo 15 u5. Yebo. Ngabe sesufakela imshwalense. Every year sithola imali, every year sithola imali. Sebenzisa lokho makoti. Ha. Isibalo esingaka kodwa. Yes, angithi wena awufuni ukuthakatha. Ngathi uma ngifika la ekhaya ngitsho la ekhaya sithi la kanje. Ngithi siyayithakathela nje. Wena awufuni uthi ngeke uyenze leyo nto, uyakhola kwasha kwacima kwavutha. Hayi lokho kuyiqiniso ma. Awu. Ngabe ngiphambana nje. Manje yini ucabanga ukuyenza kezobeka imali etafuleni? Ngaphela mina ngingahamba nini. Funa le zinto zami zishiye kuwena. Hayi manje phela phela zakuzalingane ke ezothatha intamo. Ngeke ma. Ngathi kusa Elini wawushadelani kanti uma uzo26 early? Nathi wena wajaha ukuthi ayikhulu lapha kubafundisi. Hayi boma. Namhlanje uthi kuse early. Uchaza ukuthini yini le ufuna ungitshela yona kahle kahle? Isikhathi sisakhona sisasiningi. Ngisafuna isikhathi abantu befa kangaka nengculaza zonke izifo ongayicabanga wena uzongitshela ukuthi ku-early. Ingculaza phela thina sinayo. Anginandaba nalokho mina. Anginandaba nalokho. Kumele ungicacisele ukuthi ikusasa lakho lithini. Ma, ngisafuna ukuba nomyeni wami. Ngithole nje isikhathi sethu. Anitholi isikhathi senu. Asitholi. Ubusuku bonke nisuke nenzani? Nisuke nisineka nixoxa ingane kwakhe ukuze kusi. Hayi boma kukho njalo uyazi. Kunjani? Ngenze ngi-understand. Uyazi ukuthini? Mina ngashada ngina-15. Akuphela ngisho inyanga engakanginiso. Hayi phela ma kwakuyikhathi zenu. Kusho ukuthi ngifake ikhathi zethu kwaphela kufuneka uyenze into okumele uyenze. Kanti wawuthi uzoshada nje uzogana ingane. Ozofuqa nje udla imali yomntanami. Into yazileyo. Ufuqa imali inyanga zonke wena udla imali yomntanami. Ma kukho njalo nawe uyakwazi lokho. Ngazi mina angazi lutho ngoba phela awufuna nokuthi ukuhambe ukwenza ezenziwa la ekhaya. Hayi makoti-ke. Angikwenzi into evele oyiyona vele uyiyona lento ngoba awufuni ukulalela, awufuni ungizwe. Wathi uma uyalwa lapha yini kwathiwa uma ufika lapha emzini ufuna wenze izinto zasemzini. Suka namhlanje wena usinge ukwazi lokho. Ma ngisonga ukuthi nje ngikwazi ukuthi isikhathi akakabi. Sizoba ninika isikhathi. Azi nami sazoxoxa naye. Yazi-ke ungaxoxa naye. Lo wavundlala owami. Asikithi usoxoxa naye into ezosuke yenzeke njengamanje. Namhlanje tonight ebusuku ngilungiselele makoti ngizofika elawini lenu. Ungathi hawu ngizofika elawini lenu ngifuna niyenze ingane ngibuka ngalawo mali. Hawu ma ngeke. Angithi niyahluleka. Hawu ma. Niyahluleka ngithi nina ngumpetha mina ngimdala. Kade ngabona kade ngangigudla kuthiwa indlela ibuzwa kwabaphambili. Okusho ukuthi phela njengoba ingane ingekho ukuze kushayele isikhathi. Ukusho ukuthi ikhona inkinga. Ngakho-ke mina ngiyangenelela njengomuntu omdala. Hayi. Ubona ukuthi usebenza kakhulu. Angenzi kakhulu ngoba uma ukuthi lokho awufuni okusho ukuthi kumele ngihambe ngelapha ngiyothatha imvubu kababa wakhe. Isidingo salokho ma khululeka ma. Hayi futhi izinzoyenza namhlanje izoyenza. Hayi ke okusho ukuthi ngifike-ke ekameleni. Ngenzenzani ngifike noma ngingafiki. Ma noma ungafikanga kodwa thina sizoyenza. Kani ngirekhodeleke ningidividele ngifuna ukubona i-freedom. Ngifuna ukubona phela ukuthi ngiyenzile ngempela ninginike evidence. Hawu ma. Kade uhlala ukuthi lento uzoyenza. Wesingaki lo nyaka? Yenza ma. Yabo ma siyenza. Ngesikhathi secorona onesikhathi sonke. Uhlele ekhaya. Kodwa uyenzanga. Buka manje. Sekuze kufike esinye isipho-ke sifike isibhubhule siqede. Mkhulu kanjalo. Hayi sizophila. Ngeke makoti. Yabona nje namhlanje lamanqamba kumele uyenze lento. Yebo ma. Uma ngenjalo nomehluleka lo wami
phela ukhumbula ukuthi mina nginemikhuba yami noMantinda ningabathumela nje bazokumithisa anginankinga. Hayi masi kusikhona. Hayi. Ngabe uyazi yini unkosikazi ukuthi mina nje angizomitha. Azipreventela nje mina. Ayithoyo. Uyabona lesibhokoza mntanami njengoba sila sizobona inyanga. Ubaba wakho wangishiya. Eqeda nje ukungimithisa. Ehe manje ke ngifuna ukwazi ukuthi ukuphi kahle kahle ngempela. Ayisongizona. Awumuntu etholakala minafi. Nje Umuntu oyedwa manje. manje uzothini ke manje uma uthi afu. Sokudliwa thina usegula mina. Hawu. Awunjalo wemuntu onjani? Hayi ubaba wakho wayeumuntu nje wayindojiyana ngoba wayeyithanda zona intombi. Kodwa ke into engxaki yakho ukuthi uvele wahamba ekhaya umuntu ofuna umsebenzi eGoli manje ushiya nani nje banazi ukuthi ngiyahlula. Ngingaxela ukuthi akasabuyi ngani ukuthi mhlambe wafa noma kwenzekani angazi ba kale ziyayikhathi zathi iningi isimene ezazenzeka kodwa sikho-ke lapho la sizofuna inyanga yabona. Ngathi kungekho umuntu. Hayi lehlisa umoya ungahlathi ngihamba. Ungathathi kancane ngenyanga uzoba nenkinga. Nongoza thina-ke sikhona njengamanje mina ngihamba nomntanami noJubhili ngihamba naye kundodana size kuwena. Ayihlala ngesikhathi. Hayi ngibekezele. Nongoza sorry ukuthi ngomezulu ukuthi phela ibongo ziyadida la siziyaleliwe kwathiwa wena ukwazi ukuveza i-magic mirror isibungu izinto ezisazokwenzeka nesezenzekile nezenzekayo manje sofuna ubaba wekhaya wahamba impela. Iyahlupa le ndoda. Hayi usakhuluma abantu abadala njengamanje. Mncane nje. Hayi ngizokubhibhisa kunjalo-ke wena Nongoza nkosi yami siyacela ukuthi angisibukise ngoba hayi asimazi ukuthi washonaphi uVusi asimazi wangishiya nomthwalo njengombona nje nawe. Mina-ke nginaso isibuko kodwa kusiso lesi sicabangayo. Mina-ke ngisebenza ngendloka yamanzi. Hayi bo nomngomezulu usho indlondlo yezindlondlo le impela inyoka leyasemanzini. Hayi so ke sibone Mabili. imanje Amehlo. Ay ma. Kuzomele ngibeke izandla ukuze le nyoka izongikhombisa lento engiyifunayo. Sisoft futhi. hayi bo So far namhlanje this is the day. Isikole somnuka yini indaba awuvuke manje. Hawu sisenyangeni ugcine kwenza ngaleni. Ngibonile esabisayo enkulu yezwa. Ngizokhuluma phela kanjalo. Uzukhohliwe sisenyangeni lana. Hawu Nongoza nkosi yami.
Ungasho ngathi kusetshenzwa kanjena ekhaya. Uhlekani? Nongoza Nkosiyami umxolele. Siyabonga sisibona kodwa into engicabanga ukuthi sabona amabhilidi nje manje. Sabona amabhilidi angikwazi ukuthi akuziphi indawo. Understand. Ngicela ungicacisele ngoba phela umuntu engezize ngaye la asimbona ngasibona amabhilidi kuphela. Sabisi. Ukuthi ngibona amabhilidi akusindaba yami leyo. Imali yami. Awu Nkosiyami Nomgomezulu. Imali yakho sithumele nge-EFT nje. Angisize ningiphumele la kwami. Into esemenze ngayo isiphelile. Awuphela nje kanjalo. Hayi, kulungile Nomgomezulu Nkosiyami. Sesihembe. Hayi wena, ngiphinde ngihambe nawe ngendawo yokuthi. Nkulunkulu baba, ngiyakhuleka kuwe ngithi Nkosi yami sengikhathele Nkosi yami ngiyamcela uvusi. Ngicela ufuna uvusi Nkosi, ngicela ubuyise uvusi. Ayikho into engayihambanga, azikho inyanga engazihambanga abathandazi ngisho ifundisa ibala. Sengithembe wena, ngingedwa. Washo wathi uyoba nami uvusi ebuhleni nasebubini kodwa uphi manje udliwe indimbane zaseGoli konke namakundana akhona. Oh yes Lord. Nkosi yami ngiyacela Nkulunkulu wami umbuyise uvusi ngoba impela nje ngiyahlupheka ngingedwa. Uyazi angisebenzi yebo uyayifaka imali kodwa ziningi izinto uvusi efanga ngabe uyazifaka empilweni yami ngaphandle nje kwemali. Abanye abafazi bayajabula. Mina, what about me? Oh Lord, yes Lord. Usuhlala isikhathi ngana la wena? Nguze konke. Hayi, ngiyalingwa ke manje. Yazi ngiyalingwa. Ngakutshela bokuza ukuthi uyalingwa uphazamisa uma ngithandaza. Ume emnyango. Kanti ayifundiswana esikoleni umthethweni. Esikoleni asifundisa ukuthi ubongqongqoza amogeni. Sifundiswa ngezifundo. Angaze ngizobunja uNkulunkulu wami. Awu. Sivusa ingane mihla namalanga. Nkosi yami sizisikoleni. Kodwa imphumela yile ngithulayo. Kodwa ngonani? Uyazi bengikhuluma bokozana uNkulunkulu ngithi Nkosi akangibuyisele uvusi uyihlo ngoba afuna ubuye eGoli. Kodwa ngiyabona ukuthi hayi akwenzeki. Kodwa ngizokala isikhathi uma kuphela nje inyanga ezintathu uvuse ngabuye nami ngizifunela ukuyindojiyana ngiyaqoma. Nawo ucabangeni ngayo. Usho uthi ngicabanga ngoba uyabona ukuthi phela Nkosi yami uyihlo wayeyisoka wayeliqoqa ulimi lekhuluma. Wayeliqoqa uyabona nangachazi kabandla kanti angazi ukuthi ngizifaka ujoko ngiyalekile. Kodwa yabona ke okwenzekile sekufana nokudaliwe. Kuzomela nami ngithathe intambo ke manje. Ngithathe intambo ngizibambe iqine ke manje. Ngizibambe iqine ngikhuluma ngento engiyifakile. Ngibe musha ukuze phela nami ngizothola uvuso omusha ngoba nesiphukuphuku lesi esanginikeza wena. Angihle ngiyalinganisa. Cha uyala motha uhlukelinganisa. Uyala mosho njalo usho uthi motha uhlukelinganisa. Ngoba phela nami ngumuntu nemizwa wengane. Nginemizwa nawe uzoyi understand lento uma sumdala. Usumdala kakhulu wena manje ma. Phelile. Give up. Ungayaleka webantu. Ungayaleka. Give up kanjani? Give up kanjani ngempela? Kanjani? Abanye abantu ngayami bedla impilo mina ngihleli. Hambe uyophekela belungu. Hayi ungicabangeli wena. Hayi ungicabangeli serious. Angi-understand. Ngazi-ke mina ngikusiza hambe uyophekela belungu. Chef. Udlala ngami. Uthi ngibo wazi kahle bhokoza ukuthi mina angifika ngisho kwamatiletshini. Ngangazwani nombombo kathisha ngoba wayemethi 1 ngithi 2. Athi 2 ngithi 1 afuna ngiyepha mina angifuni umuntu mina angaloke engicela izinto engazizwa kahle angifundise ngento engezingisize ngalutho. Mina waye ngesikoleni
Phela uyabona isimo asifani izinto ezakudala sikudala kuthina kwakusekhona uyabona kwakusengabandlululo kakhulu yapateti ufunda ungazi noma uzosebenza yini siya nje phela esikoleni sofunda isibhunu kahle mina ukuthi yini isibhunu nje umntanami inkosi yami esasingishaya lapha esikoleni lapha eAfrikaans ayinzima kakhulu ngiyanizwa nje ngikhala ngemethe hayi anazi lutho nini mina ngikhuluma ngeAfrikaans itezo veteze ivraba uzulibele wangijaji ila ungayeka nje esikole ngaqoma uyihlo wangithiza wangibale wangishiya kanjalo wayesebenza kodwa angithi wayofuna wona umsebenzi phindanga wabuya kumanje ngistakile aphindanga wabuya nabantu abathi ngibusungisiza ke sileke saya kungunongowezulu lo akhona ubonile nawe besihamba nawo wenzeni ngoba ungitshengisile izinto engazazi ukuthi ngizophuma ngibhekephi sengicabanga kufanele ukhumbule ekhaya hayi awuyini manje uyabasiza nje abantu nkosi yami asina choice because asina choice ufuna ngenze njani ukhumbule ekhaya ngenzelani ayikho phela into engayenza ukhumbule ekhaya uzosisiza manje wayanda sisize simthole lo bakwabo buya ngathi ubaba angisho ukuthi ngiyamkhumbula ufuna njani kube yabona yedwa la ngathi usuku benziwa bakho ngale onto awuzi umthetho wakho lokubhekile hawu awuzi umthetho wakho ngiyafundisa inhlonipho uzogcina umbiza ngobhaka hawu futhi ngisathandaza la usuphuma ngaqedi wena ungiphazamisile nyakazi hamba kodwa nezingane ungalaleli ama-conversation abantu abadala uma unyoka usakhuluma noNkulunkulu uzokuthi hey hawu nkosi yami uyabona usizi engibhekene nalo nangu nkosi yami ubhokoza nkosi yami umntanami uhluphile akahloniphi lo mntwana ubiza uyise ngobhaka umbiza ngamazi nokumazi oqala wahambe sele ihlule eswini kodwa nje indlela angamfundi ngayo mhlambe nkosi ingakho nje naye nkosi yami uvuse ngabuyi la ekhona kodwa ke akusenani mangimthola uvuze uma ngamtholanga noma ngaletha umunye nje uzopintsha ke esikhaleni sakhe noma ngayindoda ke nkosi yami eshadile akusenani Ngifonela ubaby manje. Hello. Yasithanda. Belunjani usuku lakho la izolo? Engikukhumbule. Ngathi singabonana namhlanje ngikuthanda. Ike manje uma. Ni-ajethu. Njalo nje uhlele njalo ekhaya uhlele nginenkinga. Lapha inkinga encane. Awuda manginawe kumnandi kusweet yes. Yes. Thanda ukudlula lo mama le. Ayisingambali kuvusi nekhanda elikhulu. Thanda yezo singabanaki lapho sihlale sibabili sihlale sithandana. Ngiyakthanda yezo. Thanda ngize ngalova nasesikoleni ngisesikoleni othisha bayo kuyiloku shopping. Ngize ngalova ngifuna ukubonana nawe yezo. Understandile phela uma yazi nama akamselana nesikole nje. Yela. Ulove esikoleni. Ungenzisilima. Ma uhlala isikhathi esingakanani? Ubuza umbhedo umuntu uhlala esikoleni. Akumina ngedwa ucuthayo la. Makwenzeka izinto nawe ungicuthelile usakhumbula ungicuthele ngithandaza. Mi azi hacks ufuna usesikoleni angifuni lutho ngithi esikoleni mfana esikoleni azi mi ngadlala wena phela letha kule phone le grounded ke manje uphinde uyinuke uye esikoleni ndawo yakhona ngifuna ufundile nyakazi ungenza isilimi hamba ke hey
izinsuku zakho zande ezweni. Ujonge uNkulunkulu wakho akunika zona. Ungabulali, ungaphindi, ungebi. Ungafakazi amanga kumakhelwane wakho. Ungafisi indlu. Awu siyangiphinda futhi lokho, angiphinda futhi lokho. Uyabona ke lezi zinja lezi zimjwayela kabi ke manje. Ziyangijwayela. Ungafisi indlu. Hayi. Ubona ke manje thina. Wethu mali. Uyabona nje indaba yakho. Angazi ukuthi ngenze njani. Serious. Ngenze njani? Ngibiza abakwa-SPCA noma ngenze njani? Lezi nja zakho lezi ezikhunkutha lapha emnyango ngenze njani ngazo? Hayi bo. Zama ukuthi wenze njani? Hayi ngeke madoda phela ngeke ngithi ngifunda iBhayibheli lami la akusenzeki ukuthi izona nje ziyakhonkotha nje ziyakhonkotha. Kanti nayizona ebusuku bekuyiso leso. Hayi madoda ngeke. Zama ukutholisa. Wangibuthi ngitholise kanjani? Noma ngikuthulisele mina ngikuthulisela phela nankinga. Yabo uma singathuli in the next 5 minutes ngizongibona ngifana. Ujupile wena mina ngibhena umsinsango. Ungafaka sengifundile. Ungafisi indlu yakhe wakho, ungafisi umfazi umakhelwane wakho. Incebo. Yabona ke. Hey ma. Hey. Wenzani lapho? Ngiyadweba. Udweba ngisenza isikole. And reading notes. Sasha, wenza kahle uphasi. Mina ngifuna udokotela la. Yebo, nezongibona izinto njani amafu. Yini man? Tophokoza. Wenzani ngempela? Dweba amaphathi abalekile. Abaphathana. Yini ebalekile la? Abaphathana yini odweba ngempela? Kwangihlanyisa. Ma. Always. Kasi ngiyalingwa. Yazi usho ngayiqholo. Ngiyadweba. Yini edweba amanyala la ungabona la yini edweba la? Amaphathi umuntu osifazane la technology le. Technology ukuthi njani? Technology sinjani? Sifunda ngani abantu besifazane. Nokuthi ukuthi ngikhande kanjani mina novusi. Ngize ngiyabona nje ngivele ngidide ngifaka uvusi kuyona umuntu esikhulumayo. Iyo yonke imiphumela yavusi le. Ebhokozi iyo yonke imiphumela yakhe le. Mama, asikhohle la asizila. Njalo masikhuluma nawe, ithi uyamthanda uvusi. Njalo wengani wangiphuma esihlokweni. Ngithi mina wadweba amabele manje isazini lesikole. Kwenze njani? Ma. Mina ngize ngispell technology. Life science. Ayikho technology nje. I mean kona lokho. Science. Angikuthumela nesikole uzodweba abantu benqunu. Ubafundisa nje kuthule isikole sakho. Abona ke manje sesogcabana ngempela sixabana. Mangenze isiphukuphuku. Akekho uthisha athi sisile kahle lekhanda ifundile. Edaduwethile ezofundisa ingane yami amabele. Eyami ingane. Hayi ngafa ucosho zinkukhu mina ngojubhilika wani buka bheka. Ngizomgqubuza. Ngitshela ukuthi uthisha ubani lo ufundisa wonke lomkhuba. Wangibuka ngalawo mehlo mina ngibuka abhlungu. Ngithi mina ngitshela ukuthi uthisha ubani lo ufundisa imikhuba. Ngididile naye manje thisha uvusi.
yazi ngiyalingwa ithi le phone ngifuna ukubafonela yabona namhlanje uzongazi kahle ihamba ngokuthi kahle ihaba ngifuna ukuthi bathatha ilungelo lokufundisa ingane yami mina amabele. Oh, about that. Continue. Call them. Ring bazongithola kahle. Ya ungasho-ke mina ukuthi ngila. Yebo umzali kaBhokoza ke impela lo nginenkinga la ngibhizi la endlini yami umntwana nami ekitchen udwebana nemkhuba udweba amabele imtsinsila yonke into ongayicabanga. Uhlekani wethisha ngithi uhlekani mina uyaphi wena uzohlala Mama uzongishaya ngithi uhlekani lathi ngizofika lapha esikoleni ngihlabe ngempama uthatha ilungelo lokudesela umntwana nami sengize ngikhulume ngendaba zokudayisa uthatha ilungelo lokufundisa umntwana nami imkhuba. Ubhalile phela la udwebile nangu umuntu wesifazana unqunu kudwa kwathiwa breast kwathiwa private party kwathiwa hips yonke lento le angunderstand cacisa into kumele nifundise. Lalela la ningamfaki udepartment lento ayikho umuntu engangayisayina leso sikole ngathi mina umntana makafundise yonke lento enimfundisa wona. Mina umntana nami ngifuna nimfundise imaths nimfundise into ngifuna udokotela into enesithunzi ayonke le ningenzisa yona la. Oh uzoba udokotela ngokufunda yonke lento lemkhubeni nimfundisa yona. Ngayitshela ngehlisa umoya ngangitsheli. Hayi mawusho njalo ke kona ke kodwa ke mina ngiunderstand yonke lento eninzayo la. Sekuphelile sathuyeka suzwile nawe phelile ma. Thank you. Wajabula ke ngoba egcine yena laba kayikhonjwa hliziyo